uqinana nesinuphu isitabane sekhehla wena. Ayikho lento yakho. Mina ngazi ukuthi isitabane siyashawa, wozoshaya. Yenza la kimi. Wena Wozoshaya wena into isitabane, woza ongayenza la la. kimi. Wena Uzomnika i-address, uzongishaya, wozongishaya. Lalela woza la. Woza la. Ayikho into ongayenza kimi. Ungakhulumiswa kwesifebe. Ungakhulumiswa kwesifebe, gibela la Yabona uzela. uThabane mfana kithi Woza la. uphisile amakhamba akho yinja nje yemfene wena. Uphuphise bani? Ngeke wenze lutho namsunwe. Uphuphise bani? Mina ngakutshela ukuphelele wena. Uqale uyanyala wena msunwenja. Uyazibona mama lo wamkoluthe wafika la kimi. Mina woza la kumina mawindoda. Uze la kumina unamasenda ahlazi uzongishaya. Omama othilo segula nangekhanda wanqaba ukuzokhokha. Mina ngithi woza la uzongishaya. Ayikho into ongayenza la kimi wena msunwenja. Wena uyihlama, wena uyini usekwe nakolo. Wanya wena msunwenja. Usekho indaba mina ayikho nje into engayikhuluma nayo wena. Wena uyodliwa wena. Uyakhishwa, uyodliwa kwasesini fanele bakucabanga ngeke uzodlala. Ayikho into ongayenza la kimi wena woza la uzongishaya mawindoda. Wena nja. Ngiyakutshela woza la. Nja wena. Unyoko la ngakhona. Unyoko umazi nje. Ayikho lento yakho yena mina. Wena uyanya wena. Mina ngizokukhombisa unyoko la ngakhona. Njengoba ungamazi ayikho indaba yakho. Unyoko. Ngizokukhombisa unyoko mina. La ngakhona unyoko wena msunganyoko futhi mina ngizokukhombisa unyoko la ngakhona. Kufanele kathola imbuzi emhlophe. Noma ngahlangana nawe moli mina ngiyokubamba nganazi isandla nanga. Ngizokubamba nganazi 4 pounds. Wena ngiyokubamba ngo4 pounds ngiyabona wena. Ukhuluma ke masukhuluma ngezandla. Hayi lo muntu wakho tshela ngiyokubamba nganazi 4 pounds. Kuphila umuntu wakho namsunwenja ayikho indaba yakho. Uyabona ukuthi ngowagumede mina ngifetshwanga mina. Amakhehla agada abazukulu ngifetshwanga mina weThabana. Ngifetshwanga mina Thabana. Yobamba nganaku 4 pounds. Noma kuhlangana nawe moli noma kuhlangana nawe teleport. Yokubamba nganaku 4 pounds. Yobona. Khona uzobotha ngisuka isitabane mina. Uphithiza la ngedatha lepension. Ezamakhosi. Uyabona amakhosi ngizokubamba la. Faka isinuphu zothingela zamakhosi. Wawambona kodwa wena mhlakaqona. Ngokubamba la. Kusekwe nanje ayikho indaba yakho. Ufundisa mina ukuthi nguba wena ubazi abantu. Ufundisa. Uzobeka mina ukuthi nguba. Ngizokubamba indaba yakho. Mhlawumbe ngizokunabisa fana ngenduku ngizokubaqaza wena. Fana msulwenja. Kuseke. Ngiyakutshela wena. Awubazi abantu wena. Uzame mina. Awubazi abantu wena. Wena mhlakaqona. Ngiyokushaya fana ukugijimisa ephakathi wena. La ngiyobona khona. Ngiyokushaya ukugijimisa imoli yonke wena. Ngiyabona nje msulwenja. Fuse phela ngizona isitabane ubheke kahle ngivulile ngibhelile ubheke kahle kulakho lawa obunja wena msunwenja lawe ngizokhuluma ngawo hamba ulande lo Mercedes emhlophe msunganyoko uhambe ngayo yona ngizokhuluma ngayo lo Mercedes msunganyoko yogcina ngako ukuthwebula amandiya wena msunganyoko abazokuba yona golo ngizoginqa ngayo uyanya msunwenja ngizokuginqa ngayo ngizokuthwebula msunganyoko wena vele nalo aginqa ingane ngizokuthwebula wena ngalo Mercedes golo wena wena mthakathi msulanyoko nonyoko amalebe akakhipha igoli elithakathayo usekwe manje wena msulanyoko yathakatha wena nje amalebe kanyoka azala inja la kuwe usekwe namgodoni usekwe nanhloni yadaka nambombo kanyoka yanya malebe esikole waqhayisa ngazi truck ngoba nakuthakatha nambombo kanyoko Mbombo kanyoko jabula masingane phala emgaqweni uthi wenza ingozi zomgaqo namsuni kanyoko yanya wena ngiyabonisa namuthi yakwazi ngiyabonisa namuthi yakwazi lapho namsuni kanyoko mina ngiyajaha ngesiphambo nakhisifakele ngishaya umuthi mina ngishaya ngendawana khuluma nawe amaleba amabakha benyaka ngezala lenje nguwe inje isikale yonke uthi ngizokuorganizela wana buyajela bafana bakukhwele engqeni useke indaba yakho
ayike into engayikhuluma nawe wena Mthakathi uyathakatha mina wena ngikhulumi namagolo mina ngikhulumi namagolo usekho indaba ngikhulumi namagolo mina ngikhulumi namagolo lomfana wena igolo unanhlonipha ubaza abantu namsunganyo ngiyokhombisa mina indili kanyoko la ngakhona msunganyo isidwedwe senja mhlawumbe amakhe esikwa umhelo wayesikela uMthakathi wenanja amalebanyoka akhipha isidwedwe senje esithakathayo kuyimanje silahlekelwe ingane emgaqweni ngenxa yengozi yomgaqo wena ukhuluma ukuthi udala ingozi zomgaqo wena Msuni Kanyoko ucabathi is happy ngawe sikhantri nanje ngenguyeke mina yodiyeka yilabo abakusabayo ngenguyeke mina babekusaba ngiyeka mina ngenguyeke ayibafana nenhlamba ngeke ikhehle lidala kanje lizoshitshela ukuthi liginqa imoto emgaqweni fanele sijabule ke thina nina mangabe nithi niyangixeka nana hayi fuse ngeke ngiliyeke mina ikhehle liginqa imoto emgaqweni uginqa imoto emgaqweni Thuthi Mthakathi phela lo makuthi uginqa imoto emgaqweni angithi yamuzwa nama waba proud impethu nginevideo athi yena uthwebula amathuni yabo njengoba kwakunesphephe eThekwini lesesathatha imizi wafakaza wathi kwakuyena wayebuye emathuneni so leso shingshang saphazamisa imizi yabantu uba proud ngamasimba akuyena umuntu uba proud ngamasimba njengoba ethi yena mayesethwebula amathuna usebenzisa labo bantu ukuginqa imoto emgaqweni njengoba sifelwe yingane engaka nje lapha nevali yena uinvolve kuyiseni imoto emgaqweni nithini ngalawo masimba lawo nishaya izandla ngibiza ngomkhulu umsunwenja umsunwenja nje mina ngithi mina bafowethu uThabani nomkhulu impi yabo ukuziphele asingayilamulini nganza kwethu ababhodle bonke bobabili izigcina iphela impi yakho mkhulu uyabona njengoba sinengozi engaka emgaqweni lo mkhulu elibelesha isifuba ethi uyena okhanda ingozi emgaqweni abafowethu nodadewethu basebenza kanzima belanda imoto emagaraji befuna ukuba ngcono benza amakhaba abengcono mase kuba nomsunwenje ongasebenzi olibela ukuya emathuneni uyoginqa imoto emgaqweni fanele sijabule ke shaya izandla amasimba lawa fanele siwatshele lamasimba ukuthi uyabona kodwa ku wrong ukuthi kungafa abantu kufa ingane zabantu kanje kube khona umuntu oproud othi uyena oyimphambi nangu mfakeni nimuzi uproud ukuthi yena ukuyingozi we nonke la kwipanel ngicela ngizwe kahle ngingizwe kahle uyabona lesi masimba ngami la mina zonke lezi zingozi ezenzeka national imina lo ngingcela uproud mana mkhulu uproud ka manini kancane wemkhulu uthi wena ukwazi ukunqa imoto emgwaqweni usho njalo impela lesidwedwe senja usho njalo lo uproud ngamasimba lo ufuna ukubulawa vula imike yakhe nimsilekelani lo ufuna ukubulawa lo yazi ngavele ngaphoxeka ufuna ukubulawa lona uyanya lo ukubulawa lo angithi ikhona ivideo Wengicabangela lekhanda lakho. Idlale ini video madoda, ngindlalele ini. Awidlale Thabani cha Thabani. Ngiyakwazi mabebula wethabani. Ngasho ngathi ngizothwebula yena impela uThabani. Vele uThabani ngomthwebula. Yima mkhulu, yena impela ayidlale le video. Simqede amanga ngempela uThabani. Ngizoya emathuneni. Ngifuna ukuthwebula yena uThabani. Yima mkhulu, ngicela ukubuza mkhulu. Yima mkhulu. Zombonisa manini. Mkhulu. Wakusho mkhulu wena ukuthi uyawathwebula amathuna vele mkhulu. Mina ngathi emathuneni ngiyaya emathuneni mengiyothwebula ngiyathwebula vele. Ngiyakwazi ukuthwebula. Hawu. Kodwa mana-ke mkhulu mana. Ngiyolapha umuntu onesipoki odinga ukuthwetshulwa kwethulwe isipoki. Hayi umuntu. So lesho uThabani amanga. Amasimba lenhlunu le. Linda lo uThabani. Lalela ngifakela ngikhulume. Lo ukhuluma indaba yegolo lo. Mina ngahamba ngibulala abantu ngoba ngithobula amathuna engawazi. Wena uyigolo lenja wena Msuni Kanyoko. Lenhlunu le. Ukhuluma indaba yamasimba kubune agenda. Mina ngikwazi konke abakwenza belobhaka lo. Lo Msuni wenja lo. Wena ukhuluma ubhaka wena sifebe. Ngiyazi yonke imikhuba yenenza. Uyangizwa
siyadlala nawe wena nayi record la uzoyidlala wena msunganyoko ngezizona wena msunganyoko uyaba ngizocheza futhi balokulalela nje imani wemofela abafana babe ukukhula apha phezulu kabiyami awezi bawethu uthabani manini mfethu mina ngifuna umuntu wena akhulume ngomsebenzi wami Mofet ngifake la screen esikhulu ngitshela abantu ukuze bazi ngikalo ngidlala lenhlunu yomfana uyabona Mofet angikwazi ukuthi umuntu efike la athi unezipoku unamathiselwe ngezipoku noma ushawe ngesipoki yes mina ngoba ngiyakwazi ukuvusa isipoki ngisikanise nomuntu khona ngikwazi futhi ukusethula leso sipoki lokho okungasho ukuthi umuntu mangimnika umuthi ngisuke ngithi akawubulala abantu emgaqweni zonke lezi ingozi ezenzeka la uqonda ukuthini methi mina ngidalile lezo ingozi uyambona lo mfana uyangi-implicate uyibona le nhlunu ukuthi idlala abazinyanga abangokhehla bayayazi leyo nto lo mfana vele igolo nje lenzohamba njenganye mina phela ngiyakuveza ngifethwanga wethi abantu angifethwanga mina uma ngiyamazi uma ulela amathubeni ngiyamazi angifethwanga mina angiyona ingane yanondeni wamina ungibheke kahle wena kodwa lena ufake wena ulula kabi wena msunganyoko ngizokuthwebula ngayo kwanje ngiyaqeda ngawo awusenda bazebhola yonke into ekuyenzeka la national ingozi wena impela ngizokuthwebula ngifuna wena impela Thabani ukuze ngenze example ngoba wena wasukela inyanga wathi wena ayinawo umuthi ayinawo amandla ngifuna ukubonisa amandla obumnyama sifele amandla obumnyama ngizwa uzobona amandla obumnyama khona ayaphila uzowabona lento ngemnyama lo sifebe nenhlunu la ngisazoyithwebula vele manini ake nibeni bafowethu akayi kokuthwebula ngizoya kodwa ngoba ubhizi uyangiqhopholoda mani mhlambe engakangithatha ngoba nami angibathuka abantu ngifundiswa isona lesi sifebe inhlamba ondindwa lo wena ukhuluma kangaka ngokuthengela amaphedi vala lo msuni kanina lo uvale imic ngizokuthengela amaphedi vala lo msuni kanina imic uvale lo msuni kanina imic nazo-ke sikhulumeke nazi ya uvale wena ucela i-challenge la ey'nyangeni manje-ke mina ngayemukela i-challenge bengisalinde ukuthi uthumele imali yenkukhu nommese inkukhu emnyama ummese kokapho isibuko lesi esingangesandla sokuthwebula wena bese ngikutholela nekhandlela elimnyama ney'naliti ngilindele umali-ke ufake leyo mali bese ngiyakwazi ukuthi mina ngithathe i-challenge ngihambe ngiyokugqiba loke kuyena ngoba indoda mina inamasenda aqinile so ngiyangiyithatha i-challenge yanoma iyiphi inyanga noma ubani nje oyizwayo oyithembayo bese ngiyamenzela lokho ukhululeke i-process yakho imali masiphelele ukhululeke ngama-receipt abakini ngizobanikeza ama-receipt ukuthi ngithengile kwimali engaka inkukhu emnyama iwu-250 ukhulu emnyama ummeso okapi u-50 rand yeso bayithathele ikhandela liwu-25 ukonke nje ngeke edlule 400 nesibuko kusho ungafaka nje u-400 uya ngokutshela ake ngibuze la mkhulu uke wathini indaba yokuthi wena uyakhona ukuthwebula umuntu ethuneni umfake eduleni kwiqiniso uyenzeka lokho usuke wakwenza waprove kwiqiniso okay alright uma ngabe uthwebula umuntu ethuneni umthatha ikuphi oyaye ukusebenzise
uma ngabe uthwebula umuntu ethuneni amthathe. Sebenzisa ibutho nezizwe. Okusho ukuthi kunesangoma esake sangena la ku-live wethu sasipheka ngemibuzo sihambe nomunye usise kwathiwa awusiswethu emathuneni namabutho namba wayeyothwebula amathuna lo sisi mhlambe mawusicacisela njengomuntu okwaziyo lokhu ukuthi mhlambe ungabe lo Linda ngifuna lethu thwebula amathuna khona ethu wathwebula bese yokhanda ingozi emgaqweni ngiyakutshela mina kakhulu asezayoni ngayigila imkhuba ezokwenza ukuthi ibandla likhule awuthi siyahlambuluka la ikhuluma iqiniso itshela izinto ezenzayo okay manje kuthi ukuthi kube ngathi ngizogcina ezayoni kuphela akuzona ezayoni laba abasindisiwe yenzeka noshemba twani into yakashembe mkhulu i-cast yazi lento ekuthiwa i-cast system lento yakashembe isithwalo lento yakashembe isithwalo i-cast manje mkhulu hayibo uthi isithwalo hayi mkhulu yeah chaza mkhulu phela awuyini empaleni mina according to my understanding my perspective into yakashembe isithwalo ngiyabonga mkhulu i-religion ecishe ungayifanisa nama-Illuminati. Oh, okay. I-religion ekanjalo. Yebo. Ngoba kunama-principle akhona ofanele uwalandele, kunama-practices akhona ofanele uwalandele i-caste system. Okay. Yeah. Icishe ifane exactly namaSulumane. AmaSulumane are living a caste system. Okay. Ngoba abantu iSulumane lingafika nina nithi ngizothenga isitolo livale ngo-12 ngoba sekushaya u-12. Akufanele afane ku-Wi-Fi avale ngo-12. Kodwa ngizomlinda ngene. Ngizomlinda azabuye nishaye ujeke. Ikhona lento engidonsayo nina engingayazi. Mina ngiyayazi lento edonsa abantu bangena esitolo bazothenga bamlinde. Ayothatha azabuye andidayisele. Manje indaba kaShembe ikhandwa usathanism noma ikhandwa inyanga ethile. Ngifuna ukwazi ukuthi uma ngabe siqala isithwalo sakhona noma iculture yakhona iqubuka ngesandla somuntu noma yaqubuka nje ngomoya othile wafika. Mkhulu into eyicult inayo le element ye darkness inayo futhi le element yokuthi lento isithwala uma isuka nama practices akhona nabo konke khona abantu abangishaya kakhulu nje abamaDayihard alenkolo yobuNazaretha yayizona lento ngisho bangashiya kakhulu so sengisho ukuthi lento i-cult lento iphila amakhulu asezayoni ngayigila idlalo lento mina ngiphendula lesi sikapu ngenze i-ritual ukuthi wena ukwazi ukuconnecta with the riches of the universe ngesikapu all the riches of the universe bayafika mkhulu lafika ngisho abafundisi abakhulu bamasonto amakhulu fika ngisho minister la bezothatha lento isithwala mana mkhulu Awuthi bafika abafundisi abakhulu ungcolisa igama labefundisi wena umfundisi wafika Angisikhuluma open ngitshela izinto ezenzekayo bayafika bafika okay ukhona umfundisi wena mkhulu osho ukuthi kule chapha izindaba yami siyamnyazwela uyasho yimina phela ongakazazi afike ake ngibuze ukuthi ake ngithi nje eThekwini naseGoli noma ngithi eSouth Africa out of 100% okhona wabafundisi estimatingly in a percentage way 50% wabantu u50% wabantu lapha eGoli wabefundisi ufikile la